Siti Sango
Sofia, está não precisa nada da governo. O governo tem que ser governo. O mais bom é nada. Ini selai suka kon. Aku kan aku apa sih jadi aku gak jalan wih pacaran. Jadi kerja gue. Nah, ada cara bilang dalam. Napa tahu gue butuh mus. Mau kita pakai ni kau pun masuk lagi tu dia apa le lo, ubi apa le ini, bawa aku ke. Siapa dalam saja uang koyan. Kau boleh nak tu koyan awak itu. Aku kau salah nak aku.
Uyabonga umpatha uyabonga uhlanjuka kanjani ubonga umakoti ungena kumakoti ekhaya ngaselelwe lapha kufika lenkomo zonke ngaselela nakulethe nesihlane ngasiya Ndodana bese ngehla ngiza kubaba wayo yakhuleka izinkomo lapho singagobhoza baba makoti uthatha izintana ngisenze ngane ngofazi kuba kunqomo umkhulu umfana lo uzophinda ngithi engiza kuyisola yakhuleka izinkomo yakhuleka izinkomo boniseka ngamazinyo kanje ngaphakathi yona yabili baba umfana lo usengiyamake la khonza babuya nje pho Shut up!
Mthimba wami nakho enginakho
lokhu kusho ukuthi umthetho wesemukelo kahulumeni. Uyabuza umthetho, uyabuza uhulumeni uthi ngabe ngempela uyamthanda na makoti? Uyabuza umthetho intokazi yomthimba ukuthi ngempela uyamthanda na? Uyabuza uhulumeni ukuthi lapho nje uyamthanda na? Phambili kumkhwenyana. Uyabuza uhulumeni.